Ntwana hamba kanjani? Yakufana ntwana uqabula izimo zakho. Usayibamba le ngane bathi asibonga. Ngizoyekelana ukubamba. Hayi phela ntwana akuliwa ntwana musu. Qala nobunga bana. Hayi ngiyile mina nawe sizokuphashisa. Phashise bamkhulu. Hayi bo amanqonge. Oh ngi-understand phela ama-spams sagcwele la kaScope mfana. Lokho agcina inkonzo ngonyaka odlule nakulo nyaka usachoma ngaleyo. Usho kahle phela noqiniso. Angithi shunda. Nayi ngane ngifuna ucabanga uyifunayo. Nayi mfethu. Wemama awukahle wena. Mama ngicela uzelana. Nakwazi kwami ungiphaphela wena. Awukahle bese yakucela phe 2 minutes. Yasithanda umfezi yazi namanje phela ngizakuthanda. Hayi kwahlala lazo ungibangela isikhwehlela mina ngifuna umngane wami. Sandiso wayivele wena kanti ungangishiya. Hayi mina Thando mfethu. Inkinga mfethu mina mfethu wathi mfethu uqala mfethu ufuna mfethu mina mfethu ngiqome mfethu ngiqome base ngina 21 mfethu uqala ngifuna ngenze 21st. Ngathanda uthatha mina ngoba mina Sicabanga ngoba phela vele. Lwazini ukuphapha ngoba phela ngifuna nawe. Wena ngithanda isitabane. Hayi Thando. Sona khulu. Yaba kanjani mfethu nawo. Mama singasekho isidudla leso. Lokho sethi mina ngisitabana. Ngisona mina isitabana. Ngiyafuna ukubona. Ingani? Ufuna umprofessor futhi ngisona mina isitabana. Uyamkhombisa manje. Mfethu Thando phambi kwabantu. Thando mfethu. Yenza into engisho. Uma nathi masasi. Ngathi nawe nje uyasakuthithisa nje. Thi ngiqhubeke nendlela yami. Yini nohlekane sesidudla leso phana le ngane kuphoxile. Hawu nawe nje iphoxile kodwa mina ingcono ngoba isho ukuthi ngiyathithisa. Hawu. Mfethu sekuseni amancane. Binayo inkinga bethi ngibhekane nawo lana mfethu. Lo mjida wakho mfethu umanga business mfethu. Lo mjida mfethu adefikile ekhaya mfethu izolo. Mfethu ngikhulumela mfethu ugebengu. Angazi mfethu ukuthi mina mfethu manje ngifana manje mina ngihambe ngobamba nayo inkunzi. Mina mfethu uba wathi ngingabamba inkunzi mina mfethu. Angithi mina we ngakutshela ngathi xosha lo amjitha. Lo amjitha nami ngamthatha ngamkhosamela ngahlala naye endlini. Wangijontshela ushukela uyawudayisa. Ngithe ngubisi uyalitshontsha uyolidayisa. Lo mjitha lo ubhemana nensango. Ayiyeki lensango yakho. Xosha lo mpani uyamsaba yini ngantoni? Mfethu hayi ngingabafanele umjitha bese kama vela khipha umese mfethu. Angithembise mfethu mina mfethu ungikwaza. Mfethu manje mfethu ngakusaba ukwazi. Awucabanga nje mfethu umfana mfethu uprim kanjena mfethu ufuna nayo ingane mfethu senamanxeba. We uzofela lokho. Uzofela lokho. Mina intwana kama lami mfunani emlomeni wenu. Hayi yilona manga business. Uthena wena wamtshontsha ushukela wakhe nobisi lakho awudayisa. Hayi mina angishongo mina kanjalo. Ngithe mina wawungithengela ushukela. Ungithengela nobisi bese mina ngiyakudayisa. Uyangisukela lona. Sade nombolo nawo ngishaya ngawo. Mfethu usacabanga ukugeza. Mfethu bamba ngishaya ngawo. Hamba ungangifaki endleleni zakho. Ndoda nayi mpatha sisebenze ngiyasala wena uhamba naye nagenzi phezulu. Hayi nanazi ngilanga kona umani ungayenze onto manginindi ukukhumbula. Hayi baby. Hayi sithando sami. Hayi awume kancane. Mfowethu. Ngithathela ifoni umuntu. Eyami le phone. Eyami le phone. Lana mama. Ndoda. Yaba le phone. Ndenzeni mfethu cellphone yami lena mfethu. Ifoni yakho le. Ifoni yami lena mfethu. Ifoni yami lena. Ngiyaqoka lo mtshita mfethu. Sisina ifoni yami lena. Ngithenga lo mama. Nguzet. Nguzethi ndikufakela. Uyabo? Yo, la masela semtondolo.
Kanti manga mfethu lana kunani kalula kanjena mfethu. Abe sithole imbolo yeMessi, sithole ngaliphatha kanzi ikhamo. Ayitheni ngothole nombolo ngefoni. Manga. Kwali. Angizali ngeke njani